Duka uwe lo. Duka ngiyacela. Othi ngikhulume noRivati kube kanye ngiyacela. Ngitheni kuwena? Ngicela ungizwe nje kube kanye yezwa ngiyacela ungiyocingo. Thula wena. Bese ngikhulumile nawe ngithi. Sukela manje awukhulumi anibonani noRivati angithi ngitshelile ungizwile ngithi. Duka uRivati usesibhedlela manje. Kulungile. Ngeke ngimthinte nakancane kuRivati. Kodwa ngiyacela bakhuluma umuntu engizomthinta ngizwe ukuthi kuhamba kanjani empilweni yakhe. Okubalekile ukuthi uphephile ngithi. Khohlwa ko yena. Akukho kuzokwenzeka kuye. Duka lalela ngiyacela ungilalela. Ngihlele ngikulalela mina ngithi Duka kube kanye nje ngiyacela. Hawu. Ngicela ungivumele ngithinta uRivati kube kanye emva lo ngiphinde ngicela lutho. Ngiyacela. Yezwa. Cha. Duka. Cha. Duka. Fanele. Ngikwenzile ngithe ngizokwenza. Nawe ke gcina esakhe isithembiso. Duka ngicela ungizwe. Duka. Yasho kungani ungaqonda ukuthi lento engiyenzayo ngiyenzela wena? Ukushada intombazane efana noRivati ngeke ukusize ngalutho mina. Kunalokho uma ushada ushweda noma ungamthandi kuzoba ngcono kabi. Ngiyabonga. Dorka. Iqhinga lethu lokuqala libe impumelelo. Njengoba sihlelile nje, sikwazile ukufaka uRivati nolila lapha nesibhedlela. Thina? Usho ukuthini umuthi thina? Wena uhlanganaphi nengozi yabo? Uzama ukuthini ngempela Dorka? Wena wathi kahle ukuthi uRivati asuke empilweni kaYesh. Uzama ukuthini ngempela Dorka? Wena wathi kahle ukuthi uRivati asuke empilweni kaYesh. Ikhathazekile ngomshado kaYash. Yekele kumina. Kisho yini ozoyenza manje? Ikhonto ezoqinisekisa ukuthi uRivati uyaphuma empilweni zikaYesh noShweta. Ya, kodwa bengingasho ukuthi ngifuna kwenzeke ingozi ukuthi usho ukuthini Kisho? Imuphi omunye umqondo besinawo Dorka? Lalela Kisho. Ngiyavuma ukuthi angikaze ngimfune uLila kulomuzi. Yebo ngiyavuma bengamfuni uRivati empilweni kaYash, kodwa bengingeke ngiyenze into embi kangaka. Anginaso isihluku esinjalo mina sokudlala ngempilo yomunye umuntu ukuthi abe sengozini. Kose kube nje. Yehlisa umoya Dorka. Lalela la. Musukhathazeka. Dorka khona sokwaqaphela kodwa ukuthi selokhu afika uLila la ekhaya. Baleka kwakho nje kuyaphela. Dorka, ubukwazi ukubamba yonke imihlangano kaBaba, izinhlelo zakhe zonke. Amadokoda akhe. Uhlela yonke into. Ugogo bebuza wena ngayo yonke into. Isho ngathi uyincane kangakanani. Dorka, wena ubugubha amasiko wonke la ekhaya. Kodwa manje yazi intombazane efana noLila akufanele ngabe nako ukudlula wena. Kanti futhi manje nonke selimbiza ngomamlila. Yebo noma kunjalo. Kodwa ini? Dorka, awukwahle ukuyiphatha ngalendlela. Buka. Ngenhlanhla bobabili basindile engozini. Uma ngabe unqaba, okusho ukuthi mina ngizokhokhela indleko zabo lapha esibhedlela. Ngicela ugcine emshadweni kaYesh noShweta bandla. Kuzofanele le ngozi isibhixa uLila ngobubene. Inyama engayidlanga. Nginalo-ke iqhinga lalokho mina.
Durga, awusho uke wakhuluma yini noAbiram? Unjani yena ulila noRivati? Inkinga zalila nje azipheli mntanami. Angiqondi yazi banjani kodwa. Hayi gogo, bazolulama. Angicabanga ukuthi khona kubo kuzokwenzeka. Durga, uthini manje? Durga, ngekathi ngikhuluma noAbiram ungitshela ukuthi ulila kakophaphami. Uye wangivimba ngoba ukuba uAbiram akazange azangenelele ngabe ngilapha mina mathuba ngiyozibonela. Ilokho kungicasulayo gogo. Wena ukhathazekile ngoma kalila kodwa yena akahle wena unembeza nje ukuthi uqamba amanga kuwo. Khohlwa unembeza akanamahloni. Durga, uthini manjena? Awukhuluma into ezwakalayo. Gogo kuzoba nzima ukuthi lokhu kuzwe kimi. Kodwa nginakho kuyikhethela kumele ngitshene. Ingozi kaMakalila bengeyona ingozi. Durga, ingami uyazizwa kodwa ukuthi uthini? Yebo gogo. Noma ngathiwa kwenzakalani? Mina bengisaba ukufa. Kodwa ngeke ngivume mina ukuthi uYash ashade noShweta ngeke ngikwazi. uRivati kuphela nje ozoshada noYash. Nomzane. Lila ngisho ngathiwa konke okunye ukwazi ukwenza. Kodwa wenza ikofi lemnandi. Ngalendlela lengilithandayo. Ngicela ululame Madusane. Mnomzane ngiyazi ukuthi into ejwayelekile kwenu ukuthi uhlala ubambekile kodwa eqinisweni ungazikhathazi kakhulu ngolila ngiyakutshela iqiniso. Khondla somuntu lesi uzolulama maduze nje mnomzane. Yabona mnomzane lo muntu lona uzothi maqeda ukululama nje abuye kubambe kanibili kathathu ngiyakutshela. Athi ngiyabona uDr Satape ngapha. Akumele uzuyikhathaze kakhulu. Yena nje kumele nje ukuthi ephumule kuphela. Dokotela, unjani uRivati? uRivati yena akakavuki, kodwa yena usephumile emngozini. Ngiyabonga. Usungahamba. Ngifuna ukubona uRivati mina. Lila. Wenzani ngempela? Wonke umuntu lana uzonakekela uRivati. Wena kuzofanele ukuthi uyinakekele. Kumele uphumule. AJ ngizomthatha uLila ngemisekhaya ngizizwa kangcono mangabe esemehlweni nami. Lila ufuna ukuyaphi ngempela? Usho ukuthini? Yindaba ungibuza lokho? Ngiqonda ukuthi uyafuna ukubuya ekhaya. Cha. Ngisho ukuthi angifuni ukuya ndawo mina. Ngeke ngimshiye uRivati lana yedwa. Ngizohlala lana aze avuke kulaleni. Ungakhathazeki ngalutho Lila. AJ kodwa Lila ngikhona lana. Buka. uRivati usisiwami. Kuzomela ngimnakekele.
Wena ungitshela ukuthi ufuna ukuyaphi nje. Mina ngizosenza indlelo. Ngifuna ukuya ekhaya nawe AJ. Ngizokuyesa. Kodwa uRevati la. Ungakhathazeki. Ungakhathazeki nakancane ngolila mnomzane yazi. Ngizomthatha mina ngimuse ekhaya yabona. Wena uzonakekela udadewenu yabona. Mina nginakekela udadewethu. Nawe baba Kalila kuzofanele uye ekhaya AJ. Ngikhona la. Ungakhathazeki ngalutho. Cela ungithembe. Hamba ke. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.